Sanibonani. Ninjani? Let's hope niyaphila. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Siyabonga ukuthi nibe khona la. Ni share and subscribe and comment nenze yonke into. Siyabonga kakhulu. Ake ngamukela ama new subscribers to this channel nama new followers ku TikTok. Thanks a lot. Abangaka subscribe ngiyacela benze kanjalo. Nabangaka follow TikTok ba follow sikhulise le channel. Thank you so much guys. Kunendaba la engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu okufanele ukuthi siyixoxe. Ngendaba yezinkantolo noma ngendaba yamajaji nezimantshi. Sihlale sizwa ukuthi kuyakhokhwa ezinkantolo. Ama-bribe ayenzeka ezinkantolo. Kuphuma abantu ngama-bail ngoba naku bekhiphe i-bribe. Abanye amacala abawangeni ngisho nokungena ezinkantolo ngenxa ukuthi bakhone ukuthi bakhokhele abashushisi nezimantshi njalo njalo. So kuyacaca ukuthi into eyenzakala eSouth Africa ukuphilwa ngayo futhi njengoba sibona izinto zenzeka. Kodwa ke okukhathaza nakakhulu uma kuzokwenzeka even lapha phezulu kumajaji amakhulu abantu ekuthenjelwe kakhulu kubo ukuthi bazoletha ijustice kubantu kunzima nakakhulu. Uyakhumbula ukuthi umsholozi kaningi ubeloko esitshela ukuthi izinkantolo zase-South Africa zisebenzisa zisebenzisa umthetho oqondene noZuma, shothi zakha umthetho ozosebenza kuZuma. Ziphinde zakhe umthetho ozosebenza kuRamaphosa. Ziphinde zakhe umthetho ozosebenza ezigebengwini nezinye njalo njalo. So in short uZuma beloko ethi umthetho wase-South Africa unamehlo. Ubuka umuntu ukuthi ubani lo. Bese kuthathwa ke umthetho othile usebenze kuleyo muntu. In short ubeloko ecacisa umsholozi ezinkulumeni zakhe ukuthi umthetho wase-South Africa awutreat abantu equally. Umthetho wase-South Africa awuqinisekisi ukuthi abantu bathola i-fair judgment noma i-equal judgment kumacala abawenzile. Yayibona. Kuyenzeka ke manje naku phela ke manje akusakhulumi ngeZuma manje. Qale kwakhuluma uMkhwanazi nge-6 July kulonyaka wathi eGauteng kakhulukazi uthole ukuthi kunabantu abakhulu abalapha ezikhundleni eziphezulu ezinkantolo, amajaji, izimantshi njalo njalo, abashushisi aba-corrupt. Yayibona. Igama ke elikhulu njengamanje okukhulunywa ngalo kulawo majaji ngoba even former Chief Justice ubaba uMkhwenge wakuveza lokho ukuthi naye bake bamzama bethi bamnika intshontsho walenqaba. So into ekhona ijaji okukhulunywa ngalo njengamanje yileli elisanda kukhipha uKatiso Mlive ejele ngebail ka400,000. Kuyavela ke manje lapha kuMadlanga Commission sizwile laphiyana uwitness A no witness B bekhuluma into ecishe ifana ukuthi kunemali eyakhishwa la. In short kwanikelwa noma kwakhishwa intshontsho elibalelwa lapha ku2.5 million lanikwa abantu abathile
shoti kwasharwa u2.5 million, possibly between umshushisi, ijaji nabanye okungenzeka aba-involved ukuze kuphume ibheyili kaKatiso Mlefe. Njengoba iphumile nje, sonke sisabambe ongenzasi, sisathwele nezandla ekhanda ukuthi umuntu ofana noKatiso Mlefe uphume kanjani, nomuntu kwawathola amanye amabheli futhi phambilini, and manje ama-case athola kwamabheli ama-case anzima kakhulu ukubulala, and lo muntu lo useze wabonisa nokuthi akathembekile ngoba uyakwazi ukushintsha even ama-ID yakhe noma ama-passport akhe akhona nje ukuhamba amazwe esebenzisa enye information okungeyona le yaziwayo eSouth Africa noma Home Affairs. Kodwa nangu manje ungaphandle sikhuluma nje, ungaphandle sikhuluma, ukhishwe ubani? Ukhishwe uJudge Aubrey Lidwaba. Who is Judge Aubrey Lidwaba? Ake ngichaze kancane engikwaziyo nengikutholile mangenza ucwaningo lwami. UJudge Lidwaba la ngithola ukuthi wa-appointwa ubaba uThabo Mbeki njoba nje ejudge eSouth Africa. Njengamanje ngathi uyi-acting judge laphana eGauteng. Njoba i-acting judge lapha useke futhi wabamba njenge-acting judge noma ijaji elibambile even e-Constitutional Court ngo-2019 wakhipha ama-judgments. Useke wabamba futhi as an acting judge ku-ACA ngo-2020 kuya ku-2021, shothi wabamba enkantolo yezokudluliselwa kwamacala. Sebamba nje izikhundla ezinkulu eziphezulu. So now njoba kuvela lezi zinto ezikhulunywa kuMadlanga Commission, uJudge Justice uChief Justice uMaya umcelile kwathi ngicela uthathe ileave ngoba kukhulunywa izinto ezinje ngawe laphana kwi-commission. Unqabile wathi cha ngeke akwenze lokho. Ngeke akwenze lokho, uthi ucela naye uya kuMadlanga ayogeza igama lakhe. Lapha sikhuluma ngomuntu okungase ukuthi usolwa just ngaloko kwenzeka eKatiso Mlefe kuphela. Uyena futhi ngo-2017 owathi akufihlwe onke ama-bank statement abantu abanikelela uCyril Ramaphosa ukuthi abe upresident noma bekhankasela ubaba uRamaphosa ngezimali zabo ukuthi abe upresident. Wathi akuvalwe konke ama-bank statement singaboni ukuthi obani laba benikela kwi-campaign kaRamaphosa futhi babenikela imali engakanani. Uyena lo Aubrey Lidwaba. Kuningi nje okunye engikutholile ngaye ukuthi khona nenye icase ye-court akhona ukuyishintsha ngoba ngathi very good ekushintsheni ama-judgment amanye ama-court. Shothi nje mawusuka kuleya court ifike ithi isinqumo sinje bese mhlambe loyo muntu leso sinqumo esiphume against yena asidlulisele kwi-court kaLidwaba. Afika abuka uLidwaba, afika ashintshe yonke lento eshiwo ile court lapha ngaphansi. Okusho ukuthi uyabona sekuyayicacela ukuthi kusuke kwenzakaleni, khona into ehanjiswe ngaphansi kwetafula ukuze khona ukushintsha le judgment. Uyayibona leyo nto? So sikhuluma ngoJudge Aubrey Lidwaba, is just one example of lento ehlala isho ubaba uMsholozi ukuthi asinamthetho eSouth Africa siyihlalele. Umthetho okhona eSouth Africa uvuna abathile. Umthetho okhona eSouth Africa udlisa abathile, badla ngawo. In short, ukuba ijaji kwabanye abantu kusho ukuba usomabhizinisi, bangamabhizinisi noma bangosomabhizinisi abanye abangamajaji oLidwaba lapha. Badla nezigebengu. So iSouth Africa esiphila kuyo ke nje. So umbuzo wami ke manje sengiphetha uthi kukhona yini ensengakuthemba okuyi-judgment okuphuma
kuJudge Aubrey Lidwaba. Anicabangi ukuthi ama-judgment ake awakhipha before le ayikhiphe manje yokukhipha isigebengu esikhulu kade somlefe ngo-400,000 nalawa amanye amajaji anicabanga ukuthi kufanele akahlolwe ama-judgment akhe empeleni ahlolwe nawo ukuthi wawakhipha kanjani, ngoba kuyasho phela athi akusinto yokuqala la kaqali ngokade somlefe. Mhlampe lo muntu vele iyona ndlela aphila ngayo le, ukukhokhelwa ukuze akhiphe amabhayili ashintshe nama-judgments avune igebengu. Naku namanje asazi ukuthi uCyril Ramaphosa wanikelelwa ngemali engakanani, ivela kubani, nguye lo valela konke lokho. Sitheni ngo-Aubrey Lidwaba? Sitheni? Nangu manje uphikisana nejaji elikhulu eliphethe wonke amajaji eMzansi, uJustice Maya. Uthi angeke ngikulalele mawuthi angithathe i-leave, angiyilapho. Yambona lo muntu ukuthi ufuna ukuhlala ngenkani kulesikhundla. Okusho kona ukuthi uyadla la. Sifuna shothi uJustice Maya manje umbone engathi ufuna ukubhidliza umbuso wakhe lo, i-empire yakhe. Ufuna ukubulala ibhizinisi lakhe mayemkhipha kulesikhundla ethi akayohlala ngaphandle athathe i-leave. Yayibona? Safuna process izinto eziningi la kule imali eyikhishiwe. Nangu nobaba ulo ubani uKhethi Matlala naye usafakile inkantolo ukuthi akhishwe phambili ngebhayili njalo njalo. Sekuningi asazi kodwa sesibonile isibonelo sikaKati Somlefe ukuthi kuyakhokhwa lapha. Ongenzeka noKhethi ukhokhile, singasuke nasizwe nje uphumile. Is this the South Africa ofuna ukuphila kuyo wena? Le kukhona yini la okubona noma ukukhumbuza izinkulumo zikaMsholozi ngamajaji nezinkantolo? Ingabe mangabe wawuhleka uphikisa uMsholozi noma uthi uMsholozi mhlambe uphuzile noma mhlambe udakiwe, ingabe usasho njalo namanje? Noma mhlambe usuyabona ukuthi kwakwenza sense konke akwashiwo uMsholozi nokwashiwo uJudge Mogoeng ukuthi amajaji ayabribwa, nokushiwo uMkhwanazi recently ukuthi amajaji ayabribwa nabashushisi. Ingabe uthini, uyakukholelwa konke lokhu manje mangabe bowungakukholelwa before? Ake sixoxe just ngalokho nje. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyacela ni share and subscribe and comment. Thank you so much.